Bekuba kubafowethu uma umuntu esebenzisa lesi philisi okuthiwa uPREP. Bese engathi ngoba ngisebenzisa lona mina hayi ngeke ngisayithola HIV kanti akuyona ukuthi HIV iyisifo socansi. Zingi izifo. E.g. drop, e.g. lento kuthiwa inilumbo. So which means ngigqugquzela ukuthi abafowethu bonke nobaba bekwazi ukuthi bekwazi uma bayisebenzisa lento ikhondom ibalekile. Iyona sivikeli sasembhedeni. Ngicela ukuthi abafowethu aba-disability bengabi nawo amahloni mangithi disability kusho ukuthi abantu abakhubazekile. Which means ukuthi abangabi nawo amahloni beze umtolampilo umuntu mayezizwa khona ubuhlungu khona ehathene nezibhedlela. Uhulumeni ukhiphile usizo kubo bonke abantu akakhethi ibala lamuntu. Ukhubazekile awukhubazekile wena uza kuhulumeni akusize ngento okhala ngayo.